Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 103. Sivumile wena Nkosi,
Amen. Isihloko salenkonzo yanamhlanje sithi uNkulunkulu ufunani kithi. Angazi noma kuyezwakala kahle. Amen. Ngoba izwi lami liyabheka. Mahubo 107 verse 10 to 12. Babehlezi ebumnyameni nasethunzini lokufa. Beboshiwe osizini nasensimbini. Ngokuba babephambene namazwi kaNkulunkulu. Babesidelele iseluleko soPhezukonke. Wathobisa izinhliziyo zabo ngokuhlupheka, bawa kungekho osizayo. Amen. Kuhle ukuthandwa uNkulunkulu, kepha futhi kuyingozi. Ngoba uNkulunkulu ukuthandela ukuba umsebenzele. Uma ungasawenzi umsebenzi okuthume wona, uyakubulala, abulale nomphefumulo wakho. Ngake ngakuveza ukuthi ngoJanuary 2005 ngihlala Oluli. Ngabona kufika ingane izongicela uba ngifike komunye umuzi wamaNazaretha. Ngase ngiya-ke kulo muzi. Uma ngifika kuwo kwase kukhuluma umuntu ongumoya kumakoti walo muzi. Uthi lo muntu, mvangeli wenkosi, mina ngingusbanibani owayengumshumayeli kababamkhulu, esho umprofeti. Ngingukhokho walomntwana engikhuluma kuye. Kulo mntwana kuhleli osibanibani nosibanibani. Kodwa ngithe ake bebuyele eceleni ngoba kunento engifuna ukuyikhuluma nawe. Ngalalela-ke. Uthi lo muntu, njengoba ngilapha nje ngisuka emhlanganweni enhlangakazi, ngize kuwe ngoba ngikhathazekile ngawe. Manje kunabantu abafuna ukubulala. Kodwa kulaba bantu kunomzukulu wami. Kodwa wena akukho umuntu ongakubulala kalula. Ngoba uNkulunkulu uyakuthanda. Wena uyathandwa ezulwini. Nokho nginovalo lokuthi uma kungase kwenzeke ngephutha ufe ngesandla somzukulu wami, ngizoxoshwa ezulwini. Ngoba wena uNkulunkulu uyakuthanda. Amen. Lo muntu wakhuluma izinto eziningi. Kodwa kukho konke lo muntu ongumoya owakhuluma. Ngabamba igama elilodwa elithi wena uyathandwa ezulwini. uNkulunkulu uyakuthanda. Akekho-ke umuntu ongakuthandi ukuthandwa, ikakhulukazi ukuthandwa uNkulunkulu. Ngo-2007 kwaba nokukhuluma okucishe kufane nokwalo muntu ongumoya owayekhuluma ngo-2005. Kwakufike umuntu esasicabanga ukuthi ngumuntu nje ofana nathi, kanti naye ngumuntu ongumoya, ingilosi. Uthi-ke lo muntu
ngithunywe kuwe nguShembe ubaba ilanga. Ubaba ukhathazekile ngawe. Uthi angizokubheka ngoba kunabantu abafuna ukukubulala. Amen. Ngangibazi laba bantu. Kodwa okwangidida ilokhu kokuthunywa kwengilosi ukuzongibheka. Ngoba baningi abantu abanezitha. Kodwa akukaze kususwe ingilosi ezulwini kuzovikela lowo muntu. Ngelinye ilanga ingilosi yaluchaza kabanzi lolu thando lwasezulwini engilokhu ngaziswa ngalo. Ithi ingilosi ungakujabuleli kangako ukuthandwa uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu uma ekuthanda usuke efuna umenzele umsebenzi othile. Uma ungasawenzi lowo msebenzi bese uyakujezisa. Ungakabi bikho kulelizwe ezulwini wakhethwa kuba ube ngumpristi kaJehova. Ushumayele izwi lakhe. Kodwa uma lokho owakuthunywa ukuba ukwenze ungasakufezi, uNkulunkulu uzokujezisa. Amen. Ingilosi iyisithunywa sasezulwini. Uma isemhlabeni isuke ithunywe nguNkulunkulu ukuletha umyalezo othile kithi. Kodwa ngokwemvelo yayo ingilosi ayikwazi ukuxhumana nanoma ngubani ngaphandle kwalowo esuke ithunywe kuye. No, uNkulunkulu uza emhlabeni ngomuntu oyedwa. Njengoba wenza njalo nangesikhathi ethuma uMoshe uFaro. Weza ngaye kuma-Israyeli. Ukuba siyayiqonda indaba kaNkulunkulu, ngabe sonke sinomcabango owodwa bokulwelwa ukuthi ngosuku lokuphela kwethu emhlabeni singene ezulwini. Njengamanje isikhathi sethu siphelile emhlabeni. Kodwa esikhundleni sokufuna umbuso wezulu, thina silokhu siphikisana ngezinto ezosigcinisa ekulahlweni. Njengomntwana osesikoleni, ngabe kuyo yonke impilo sifuna amaso okungena ezulwini. Kodwa omubi uphume ngezinkani. Ufundisa abantu ukuthi uNkulunkulu akekho. Okukhona ile mimoya ebabusayo. Uma uNkulunkulu engekho, kwenzeka kanjani ukuthi kufike kithi ingilosi izosifundisa ngaloNkulunkulu owafikela kuMoshe wakhipha abantwana bakwaIsrayeli ekugqilini? Ilowo-ke uNkulunkulu wethu. Lo uNkulunkulu kithi uthume ingilosi yeza physically ukuzosifundisa indlela eyiyo yokumkhonza. Manje sesizoyeka esikubona phambi kwethu bese sihehwa imicabango yabantu. Ngoba abantu mabethi uNkulunkulu akekho besho yonke lento imicabango yabo. Kunamakrestu athi le ingilosi yakwaShembe engahlangene nabo. Bona banoJesu. Kanti amanye amaNazaretha athi akho ngilosi la. Ukuthi nje umpanza isihlakaniphi. Uma bekuyingilosi bizo zakuShembe. Kodwa iqiniso liyaziveza ngokwalo ukuthi ithina esihamba nengilosi. Amen.
Le ngilosi ayinakubangisana noNkulunkulu ababekwe ngabantu, ngoba izoqondisa indaba yokuya kulelo zulu ushembe osibemele kulo. Ingilosi ayizofundisa ngokukhonza uYeshua noma ushembe, ayizile ngayo. Kodwa ukuzofakazisa ukuthi laba bayizithunywa zasezulwini ezovuselela umthetho kaJehova owalethwa kithi nguMoshe. Ilokho ingilosi ekuzele la ukuthi izosifundisa ukuthi uYeshua noshembe bayizithunywa zikaNkulunkulu ezovuselela ivangeli likaNkulunkulu njengoba labekwa uMoshe. Izinkolo namabandla kumele ziqonde ukuthi uNkulunkulu munye, ibandla likaNkulunkulu linye, umbuso wezulu munye, nombandela ukungena ezulwini munye. Singena ezulwini ngokugcina umthetho kaNkulunkulu. Amen. Lokho ngeke size sikushintshe, lokusaqala sikhuluma leyo. Ileyo mfundiso nkolo yasezulwini ingilosi eyilethe kumaKristu nakumaNazaretha. Akukho futhi okunye ozokuqhamuke nakho. Lapha emhlabeni nezinkolelo eziningi ezakhiwa ngamabandla ethu. Kodwa lezi zinkolo azinamfundiso engenisa umuntu ezulwini. Okukhulu kuzo ukuzakhela onkulunkulu bazo. Zonke izimfundiso esinazo ziyaligwema iqiniso elithi uma umuntu esefile ngokwenyama, umphefumulo wakhe wamukeleka embusweni wezulu. Uma ebegcina umthetho kaJehova eselapha emhlabeni, njengokwezimfundiso zikaYeshua noshembe. Leyo nto ayikwazi ukujika. Whether umNazaretha noma ungumKristu. Lapha sikhulumi ngezinkolo eziphika ubukhona bukaNkulunkulu wethu. Uyahuwa. Nezithi iBhayibheli labhalwa ngabamhlophe. Ngakho-ke asingakufundi okubhalwe kulo. Asikhulumi ngalabo. Zonke izithunywa zasezulwini zinemfundiso eyodwa ethi songena embusweni wezulu ngokugcina umthetho kaYah owawuletha kithi ngoMoshe osencwadini yomthetho iTorah. Amen. iBhayibheli incwadi kaNkulunkulu. Ukuthi abezizwe baliphendule kanjani ukufeza izinhloso zabo akusho lutho lona. Kodwa lona liyizwi likaNkulunkulu. Ebandleni lamaNazaretha kaNkulunkulu ingilosi yafika yasifundisa ngomthetho kaNkulunkulu owalethwa kithi nguMoshe, waqhutshwa ngabaprofeti kulesi sikhathi samanje ovuselelwe ngumprofeti uIsaiah Shembe. Ukuthula kube kuwe. Amen. Inkolo ethi iqondile. Ingilosi yachitha ukuthi uJesu noShembe ubaba mkhulu banguNkulunkulu. Yathi bayizithunywa zikaNkulunkulu. Ileso-ke isisekelo se-NCG sokukholwa. Amen. Ileso sisekelo sakuleli bandla sokuthi uJesu noShembe abayibo uNkulunkulu kodwa bayizithunywa zikaNkulunkulu. Amen.
ngiphonsela inselelo noma imuphi umuntu olikholwa othi leli ivangeli elifike ningilosi liphambene nomthetho kaNkulunkulu njengoba wafundiswa uMoshe osho njalo akachaze ukuthi kanjani. Uma kukhona umuntu noma ungumKristu noma ungumNazaretha ophikisayo lemfundiso nkolo elethwe ingilosi akasichazele ukuthi ukuphikisa ngaliphi. Hayi ngokuvele besithuke. Ingilosi yehla ezulwini yazohlala nathi. Isifundisa ukuthi lapha emhlabeni uNkulunkulu ufuna sikholwe kanjani ukuze uJehova abe ngubaba wethu. Nokuthi sisesemhlabeni siziphathe kanjani ukuze singene ezulwini. Thina siyazi ukuthi sihamba noNkulunkulu. Futhi siyazi nokuthi uma sedlula lapha emhlabeni sizoya ezulwini. Ngoba ubaba mkhulu ilanga nengilosi basibonisile indlela eyiyo nemukelekile ezulwini. Basibonisile. Ngakho-ke asinaso isizathu sokuthi singengena ezulwini ngoba siyazi ukuthi abasifundise khona sikwenzile. Yonke imithetho kaNkulunkulu eyalethwa kubantu nguMoshe yafundiswa ngabaprofeti. Ingilosi ihlale phansi nathi yayisivuselela nathi sase siyalandela. Yes. Ngakho-ke siyazi ukuthi kwamanje sihamba noNkulunkulu. Kanjalo futhi ekufeni kwethu thina asiyi ethuneni kodwa imimoya yethu iyosuka lapha emhlabeni iqonde ezulwini. Mina mhla ngihamba emhlabeni ngeke uhlalele nengishiya. Uyohamba nami nje uphuma umphefumulo engithathe ehambe nami ezulwini. Ngoba ngihleli nomuntu oqhamuka ezulwini owumoya. Hayi nomprofeti. Uma unikwa umsebenzi uyazi ukuthi uwenzile noma awuwenzanga. Ngakho-ke ujeziselwa into nawe oyazi ukuthi awuyenzanga. Mina ngokwazi kwami ngibatshele bonke abantu lelizwi elifikile kubo ukuthi uNkulunkulu kumele simkhonze kanjani. Mina ngibatshelile bonke abantu from 2010 ukuthi uNkulunkulu asimkhonze kanjani. Ngibatshelile. Ingilosi uma ihleli nawe ithatha isimo somuntu. Kodwa zibe khona izimpawu zokuthi akusiye umuntu wakulomhlaba lo. Ngoba ayinanina, ayinayise, ayinaqala nokuphela kwezinsuku. Ingumuntu onomyalezo ovela ngqo uNkulunkulu. Ingumuntu ongabukeka emncane kodwa omdala kuno Adam no Eva. Sihlala nomuntu onjalo thina. Ongeke umbuze ukuthi ubani umama wakho, ubani ubaba wakho. Akho nto ongayibuza kuyo. Ulambile usuthi akho nto ozibuza kuyo. Kuphela ulalela izwi. Ngithi ke ukuphika iBhayibheli kungukuphika uNkulunkulu. Ngoba wonke umyalezo kaNkulunkulu useBhayibhelini. Manje mase uphika iBhayibheli uzophika uNkulunkulu. Ingilosi ifika kithi ingaphethe incwadi. Kodwa yonke imibhalo yeBhayibheli iyavela esandleni sayo. Uma iBhayibheli kungasiyo incwadi kaNkulunkulu
kungani imibhalo yalo ivele esandleni sengilosi? Isifundiselani ngemibhalo engaveli uNkulunkulu? Ngoba ukuthi ingilosi ikhona akuyona into esiyicabangayo noma esiyikholwayo, sihleli nayo. Bonke abantu abafuna ukuya ezulwini abalifunde iBhayibheli, kodwa abalifunde ngokucophelela, ngoba okunye ukukhuluma kukaNkulunkulu sekwakhishwa eBhayibhelini, okunye kwahlanekezelwa ngezindlela eziningi. Ngelinye ilanga ingilosi ithi izulu linye nombandela wokungena ezulwini munye. Yikho uShembe wakubhala phansi ukuthi isisekelo sokukholwa ngomthetho kaNkulunkulu owawuloba ngenxa yokuMose. Isasitshela ingilosi ukuthi yiso leso sizathu esenza ukuthi uShembe ekubhale phansi lokhu, ngoba izulu linye nendlela yokungena ezulwini inye. Bonke abaprofeti abathunywe nguNkulunkulu bafike bafundise ngezimfundiso zikaMoshe. Akekho umprofeti owakwafika la emhlabeni waphambana nalokho okufundiswe uMoshe. Amabandla amaningi azakhela izinkolo zawo egameni lenkolo kaJehova, kodwa lezi zinkolo azimngenisi umuntu ezulwini, ngoba zinezimfundiso zokukholwa eziphambene nezimfundiso zikaNkulunkulu ezalethwa emhlabeni ngabaprofeti. Ezulwini awungeni ngokwenqubo yebandla lakho, kodwa ungena ngokugcina umthetho kaNkulunkulu kuphela. Ngoba izulu akulona elamabandla ethu, kodwa ngelikaNkulunkulu. Umbandela wokungena ezulwini usekutheni ubuyilandela yini imigomo yokukholwa ebekwe nguNkulunkulu kusukela waletha inkolo emhlabeni ngoMoshe. Awungene ezulwini ngokuthi ubungumKristu noma ubungumNazaretha. Ithikithi lokungena ezulwini ukuhamba ngezimiso zikaJehova ezafundiswa nguMoshe nabaprofeti abamlandelayo. Ngakho asikho isidingo sayo yonke lempikiswana kwabafuna ukuya ezulwini. Thina esifuna ukuya ezulwini asidingi ukuthi sokusipikisana ngabantu. AmaKristu acabanga ukuthi akholiwe ngoba ehlale ibiza igama likaJesu noma ehlale ehlabelela ngoJesu bese bethi bakholiwe. Kanti kunamaNazaretha athi ukukholwa ukubhajadiswa ebandleni lamaNazaretha eliholwa ngamadodana akwaShembe, ukuthi lawo madodana akholwa ngempela yini abahluphi ngalokho. Okubalekile isibongo sakwaShembe. Uma kunoma umKristu noma umNazaretha ocabanga kanjalo, uyisiwula esixezanathi. Iyaqhubeka ingilosi ithi, awukwazi ezulwini ukufika uthi ebandleni lami bengivunyelwe ukudla ingulube, ngakho angingene ezulwini nengulube ebengidla. Levi 11 verse 7.
angikwazi ezulwini ukufike ngithi ebandleni lami asigcini isabatha ngakho angingene ezulwini ngokwenqubo yebandla lami. Exodus 20 verse 8-11. Ebandleni siyasonta nezangoma, zivumelekile ukubhula nokubhulelwa. Ngakho-ke angingene ezulwini ngokwenqubo yebandla lami. Levi 19 verse 31 no Levi 20 verse 27 no Deuteronomy 18 verse 9-14. Ebandleni lami bavumelekile abantu abalalana benobulili obufanayo. Ngakho-ke angingene ezulwini ngokwenqubo yebandla lami. Levi 20 verse 13. Ibandla lami belivuma ngiphuthe ikhanda, ngifake amabhulukwe, ngipende imilomo, ngigcwalise amathathu emzimbeni. Ngakho angingene ezulwini nazo zonke lezi zinto othe uNkulunkulu zisiningi sokuyo. Numeri 6 verse 5. Levi 19 verse 27-28. No 21-5. Deuteronomy 14 verse 1-2. No 22 verse 5. Bonke abantu bacabanga ukuthi bazongena ezulwini ngokwezimfundiso zabantu. Asingene ezulwini ngokwezimfundiso zabantu, kodwa singena ezulwini ngokugcina umthetho kaNkulunkulu kuphela. Amen. Irrespective ukuthi uqhamuka kuliphi ibandla. That must be clear. Uthi-ke lo muntu wasezulwini, izulu alisoze laphoqwa ukwamukela izenzo eziyisiningi soNkulunkulu, ngoba nje abantu becabanga ukuthi uNkulunkulu kukhona okuzomlahlekela uma engenisa abangcwele bodwa ezulwini. uNkulunkulu uyawubhubhisa wonke umhlaba, ashiye umuntu oyedwa omkhonza ngokweqiniso, njengoba wenza nangesikhathi sikaNoah. Ungacabanga ukuthi hayi sibaningi kakhulu esona, hayi uNkulunkulu sezoshawa uvale bona ukuthi kophela abantu. Njengoba ngikhuluma nje, leso sikhathi sokubhujiswa komhlaba sesifikile. Angazi noma ngiyabona. Uthe uNkulunkulu uzobabhubhisa bonke abantu, mhlawumbe kosala 35% emhlabeni wabantu. Uzobabhubhisa bonke ngendlela eyiningi. Abanye bazobulawa zilwane zasendle, abanye babulawe zilwane zasemfuleni, abanye babulawe zilwane ezi-spiritual, abanye bawe namabhano ekufe iy'nkulungwane zabantu, abanye bawe ney'timela. Yonke inhlobo yokufa izokwenzeka. Ngibeka isiphambano, ningibuze ukuthi akuzokwenzeka yini. Ningibuze. Uyaqhubeka lo muntu wasezulwini uthi uNkulunkulu akaze aphoqe muntu ukuba amkhonze, kodwa yibo abantu okwathi uma benziwa izigqila eGibhithe base bemcela ukuba ehle ezulwini ezobakhulula. Exodus 3 verse 7-8. Uma uJehova esehlile kuzobakhulula abantu,
bakhe esandleni sikaFaro kwaba nesivumelwano esabhalwa phansi ukuthi uNkulunkulu useyohlala enguyise wabo bonke abamkhonzayo ebavikela kuzo zonke izingozi. Kubhalwe phansi lokho. Yikho kungenalo nje uvalo lazo zonke lezi zinto. Ngoba uNkulunkulu uNkulunkulu abantu abamkhonzayo. And thina siyamkhonza. Deuteronomy 4 verse 23 to 24 uJehova uthi qaphelani funa nikhohlwe isivumelwano uNkulunkulu wenu asenza nani bese nizenzela izithombe ezibaziweyo ngomfanekiso wento uJehova uNkulunkulu wakho akuyala ngayo. Ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho ungumlilo ovuthayo oqothulayo, uNkulunkulu onomhawu. uNkulunkulu wakufakazisa ukugcina isithembiso sakhe ngakho konke owabenzela khona abakwa-Israyeli ebakhipha eGibhithe eziyofika nabo eKhenani. Akazange uNkulunkulu abashiya abantu ngoba kwakuyisivumelwano senzile leso. Ukukhonza uNkulunkulu kusiza wena, usikhethela wena ukuphila impilo yasezulwini noma ukuphila impilo yasekulahlweni. Izulu alisoze laswela abantu abazokhonza uNkulunkulu ngokweqiniso, ngoba nje thina esemhlabeni simhlubukile uJehova. Sesenza sengathi saphoqwa ukukholwa, kanti sathatha lesi sivumelwano ngothando ngoba sibone ukubaluleka kokuba ngaphansi kwaNkulunkulu. Amen. Yeah. Asiphoqwanga. Ingilosi yabuya yakhuluma kabanzi ngenkinga yokufa. Ithi-ke ingilosi, kuyo yonke into eniyenzayo ningakhohlwa uhambo lwenu lokugcina. Anohlale ninikela nicela kuNkulunkulu kuba aniphe amandla okunqoba ithunya, ngoba ayikho into engakunqobela ithunya ngaphandle komnikelo wakho okhipha umphefumulo usahlangene nenyama namanzi. Uma umuntu ofile akakwazi ukunikela, akakwazi ukuthandaza, akakwazi ukukhuluma nabasemhlabeni, futhi akakwazi ukukhuluma noNkulunkulu. Ngiyayiphinda leyo nkulumo ngoba ibaluleke kakhulu. Umuntu ofile akakwazi ukunikela, akakwazi ukuthandaza, akakwazi ukukhuluma nabasemhlabeni, futhi akakwazi ukukhuluma noNkulunkulu. Onke amathuba anjalo asekini enisaphila ngokwenyama. Ngibongeni uJehova nisenethuba lokwenza lokho, ngoba uma uhlale unikelela uhambo lwakho uselapha emhlabeni,
ngosuku lokugcina umnikelo wakho yiwo oyokufuna ethuneni noma ukusiphi isigodi sosisi. Uyaqhubeka lo muntu wasezulwini uthi alikho ijele elifana nejele lokunqotshwa yithuna. Lamajele alapha emhlabeni ayinto engekho ngoba izihlobo zenu eziboshiwe ziyagqoka, ziyadla, ziyageza, ziyakwazi ukusola impatho eziphethwe ngayo emajele, eziphethwe nani niyaya emajele nozibona nisiphathele nokudla nizicelele naNkulunkulu ukuba asikhulule ekuboshweni kwazo. Kepha nize ningafisi ukuboshwa uNkulunkulu, ningafisi futhi ukubona uNkulunkulu ejezisa isono ngoba nohlubuka nithi uNkulunkulu nonya, uNkulunkulu uyefana noSathane. Ithi-ke ingilosi kunejele elinzima kakhulu lapho oyaye ufe kodwa umphefumulo wakho wenqatshelwe ukusuka esidungwini sakho. Efeni ufane nomuntu okuyikhoma, ubone futhi uzwe bonke ubuhlungu bento eyenziwa emzimbeni wakho. Noma isidumbu sakho sihlinzwa, uzwe bonke ubuhlungu bokuhlinzwa. Noma ungcwatshwa, uzwe ugqitshwa ngenhlabathi, ukhale kakhulu, ucela ukungagqitshwa. Kodwa abasemhlabeni bengasabuzwa ukukhala kwakho, bengasenendaba nawe, sebekhalela beduduza abaphilayo, bebafunela nokudla, engasekho ucabanga usizi wena osubhekene nalo ethuneni. Ethuneni uhlala wedwa, isidumbu sakho sibola uzo, izimpethu nezintuthwane zikudle uzo. Asikho isimo esinzima njengokulahlwa nguNkulunkulu usofile. Uthi-ke lo muntu wasezulwini, abantu abaningi uma kufika ukufa bayakhala kakhulu, bapaquze, kodwa bagcine ngokuthula. Bese nithi nina sephumule ezinhlungwini, kanti kwabanye uthule isidumbu, uhambo lomphefumulo uselude kakhulu. Yilapho esazokuzwa ukukhala nokugedla amazinyo. Ayikho into enzima njengokuthi isidumbu sesifile bese umphefumulo ubhekana nethuna. Kodwa abasemhlabeni basuke bengasenandaba nawe, ngaphandle uma ube nenhlanhla yokukhunjulwa ngokunikelelwa izihlobo eziyaziyo indaba kaNkulunkulu. Awaziwa ezulwini
ngoba emhlabeni ubuzikhonza wena ungugombela kwesakho ukhonze ukubusa nokukhonzwa okungaveli kuNkulunkulu uyinkosi yenhliziyo yakho. Ithi-ke ingilosi lolu sizi nonke nisazodlula kulo. Yikho-ke ngithi ukuba niyazi ukuthi nibhekene nani ekufeni, ngabe niyaziyeka enizithandayo, ngoba yonke le mishikashika yenu iyize leze. Ubusisiwe lowo okothi ekufeni kwakhe umphefumulo uye kuNkulunkulu. Ukufa akunasiceli, akunankofana, akunankosi, akunanceba. Amen. Ekufeni wehlulelwa imisebenzi yakho, yiyo eyokubuza ukuthi umkhonze kanjani uNkulunkulu esesemhlabeni. Ukwenzile yini owathi uNkulunkulu kwenze? Ubuyekile yini owathi uNkulunkulu uyeke? Ulalele yini izwi labaprofethi elithi umuntu nomuntu akadumise uJehova ngemisebenzi emihle? Bangake abake basihluphe ngokuzibuza ukuthi inkosi ekwehlukaneni kwenyama nomphefumulo ngokwedlula yini esigodini sosizi lokufa, lapho abaningi bemisiwe bilindele umhla wokuphela, ukukhala nokudedla amazinyo. Uthi-ke lo muntu wasezulwini, impilo yasemhlabeni ilusuku olulodwa nje uma iqhathaniswa nezigidi zeminyaka enisazosiphila senisemoyeni. Kodwa le mpilo elusuku olulodwa nisebenzisa ukuhlubuka uNkulunkulu, niyazakha, niyazidumisa, nikhonza nabanye uNkulunkulu. Uma ukhohlwa usizi lokufa, uyisiwula, ngoba ukhohlwa yinto ezofika kuwe, uthanda noma ungathanda. Vuka mvangeli. Amen. Ngabe uNkulunkulu ufunani kithi? Ufuna sihambe ngokwesivumelwano esasenza naye entabeni yaseHerode. Ufuna ukuba singamhlubuki, singasuki emiyalweni yakhe. Lapha bengichaphekela nje thina esesifundiswe ingilosi. Angazi ukuthi abanye uNkulunkulu bafundisana, kodwa thina ama ingilosi ihlaleni ukuthi isifundisana nezinye engakazishi. Inkosi bosele kuNkulunkulu. Amen.